Nkosi nothando olumangalisa kakhulu siyazithoba phambi kwakho. Ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Siza ngokuthemba ukulunga kwakhe. Siyaphila Tata nothando emaxesheni Nkosi anzima kakhulu. Siyaphila Nkosi exesheni apho uthena Nkosi masijonge phezulu. Sibone Nkosi ba insindiso yethu seyisondele. Siphila Nkosi apho zonke izinto engathi ziyadilika. Zonke izinto engathi ziyama. Siphila Nkosi ixesha apho sibona ba sisemngceleni Nkosi kwezulu. Cela usincede Nkosi sibe nako kuba nesibindi, sibe nako Nkosi ukunyamezela ngoba ilizwi lakho lithi abantu bazobe bephila ekugqibeleni abazosinda abantu abanokunyamezela. Cela Siphe Nkosi ukunyamezela kakhulu. Cela Siphe uthando Nkosi ngoba ilizwi lakho lithi abo Nkosi uthando lwabo oluzanyamezela kuze kube sekugqibeleni bayosindiswa. Cela Siphe Nkosi uthando. Please Nkosi cela usifundise ngomntwana sizofunda ilizwi lakho. Ngicela kakhulu umoya wakho oyingcwele nabo Nkosi abazomamela ukuba baphe Nkosi umoya wakho oyingcwele kakhulu. Sicela ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bazalwane ngibingelele ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Ake sihambe bazalwane sekuncwadi yamaHebheru chapter 2. Sizofunda bazalwane ngesihloko esibaluleke kakhulu. Sizofunda ngokwesaba. Ngifisa sibuke ukuthi uSathane ubugwala noba okwesaba ukusebenzisa kangakanani kule ikhathi zokugcina ukwenza sure ukuthi abantwana bakaNkulunkulu abayenzi intando kaNkulunkulu. Ake sine kumaHebheru chapter 2. MaHebheru chapter 2 sizobuka uverse 14 no verse 15. Lithi iBhayibheli uverse 14 likhuluma ngoJesu la. Lithi ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, naye uqobo wahlanganyela khona lokho ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla okufa onguSathane. Asizweni kuverse 15 ubone ngifisa sikuqaphele kahle. Amchithe obenawo amandla okufa onguSathane. Verse 15 uthi abakhulule bonke labo abathi ngokwesaba ukufa ekuhambeni kwabo konke babeboshelwe ebugqilini. Sezweni bazalwane asiphinde ithi abakhulule bonke labo abathi ngokwesaba ukufa ekuhambeni kwabo konke babeboshelwe ebugqilini. So lelizwi lithi bazalwane abantu baboshelwa nguSathane ebugqileni, and into ayisebenzisayo ukubabophela abantu ebugqileni ukwesaba ukufa. So ubasabisa ngokufa. Lokho bazalwane sengikubone kakhulukazi la sihlala khona. Njengoba kuyindawo nje esemaphandleni esemakhaya, abantu balana inkolo yamadlozi yabantu abaphansi bayayithanda. And ngibonile bazalwane ukuthi kahle amandla walobugqila la lobu walenkolo yamadlozi ukwesaba ukufa, ngoba ngiye kuthiwa manje ngakwenza ukuthi kuzoba khona ofaya emndenini, kuzoba khona ofayo la. So abantu ngenxa yokwesaba ukufa bagcina benza lokho amadimoni abaqhubelayo ukuthi bakwenze. So ukwesaba nje ukufa. But bazalwane into engifisa siyibuke kakhulukazi la ukuthi uSathane uyababamba abantu ebugqileni using esebenzisa ukwesaba. Siyabona leyo nto, esebenzisa ubugwala babo. And futhi bazalwane akasebenzisi nje kuphela ukwesaba ukufa. Ukwesaba nje noba yini, as long as kunobugwala enhlizweni yomuntu, umuntu uba yisigqila sikaSathane. And ubugqila bazalwane ezwini kusuke kukhuluma ngobugqila besono. Siyabona leyo nto mawufunda incwadi kaJohane chapter 8 ku verse 34 uthi uJesu
noma ubani owenza isono uyisigqila sani sesono. So ubugqila besono. So indlela uSathane abamba ngayo abantu ebugqilini ukwesaba. Abanye ngenzeka ukuthi umuntu akasabi ukufa kodwa wesaba ini? Inhlupheko. Agcine seyenza umsebenzi omhlukanisa noNkulunkulu. Mhlawumbe umsebenzi uzomenza ukuthi angaligcini isabatha likaNkulunkulu. Yini ayisabayo umuntu lapho? Yinhlupheko. But ekugcineni ukwesaba. Wesaba ukuthi Nkosi ngiyothini mangihlona lo msebenzi. Abanye bagcine befaka emizimbeni yabo izinto abayibonayo ukuthi izinobungozi. Omunye uthola bengafisi ukuyifaka kodwa ngenxa yokuthi emsebenzini ukuthi siyakukhethisa manje faka nobe uyahamba. Emzimbeni othengwe ngegazi afake umuntu into ayibonayo ukuthi lento ayikho safe kodwa faka umuntu. Sikubonile konke bazalwane. So ukwesaba kumenza umuntu ukuthi enze noba yini. Usuke umuntu oyigwala uyisigqila. Kusho leli vesi akusho mina. Ubugwala busenza sibe yizigqila. Abanye besaba ukuhlekwa. Noma emndenini, noma abangani, noma futhi abantu abakholwa nabo. Kuthi wenza lento iyabhetha hayi. Yeka nokuthatha ngehaba, kuhlekwe. So abanye ngenxa yokosaba ukuhlekwa bagcina bangayenzanga into uNkulunkulu ayikhulumile. Bazalwane, engathi singabuka lento ekhulunywa leli vesi ukuthi ukwesaba kumenza umuntu isigqila. So umqondo onokwesaba, umqondo lo osebugqileni, umqondo ongakhululekanga. Ake sizwe futhi umpostoli Paul eyiphinda lento bazalwane. La kwincwadi kaTimothy, Timotheo wesibili chapter 1. Timotheo wesibili chapter 1. Sasiyibuke bazalwane. Sizofunda nje verse 7. Ukwesaba kuvela kuphi? Asizweni. Ithi ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala, kepha owamandla, nowothando, nokuzikhuza. Sezweni bazalwane. So kuthiwa umoya wobugwala awuveli kuNkulunkulu. Mangaveli uNkulunkulu izithando zezulu, uvela kubani? Aniphenduleni. Uvela kuSathane. Umuntu oze nomoya kwesaba kuSathane. Kuthiwa uNkulunkulu yena akasiphanga umoya kwesaba kodwa usiphe umoya wani? Wamandla. Ngamanye amazwi, so long as kukhona ukwesaba, kukhona futhi nobuthakathaka. Ngoba kuthiwa i-opposite yomoya wokwesaba okanye umoya wobugwala ngumoya wamandla. Nomoya wothando, nomoya wokuzikhuza. So amandla siwathola bazalwane makuphuma okwesaba einhlizweni zethu. Ngokomoya spiritually umuntu onokwesaba enhlizweni yakhe, kusho ivesi la, akwazi futhi kuba umuntu onamandla. Siyayibona leyo nto. Yingakho ngizothola ngibuthaka ngokomoya, ngingakwazi ukwenza izinto eziningi uNkulunkulu athi ngizenze, nezinye izinto uNkulunkulu ayifaka enhlizweni yami ngomoya wakho engcwele athi yenza ukuthi, kodwa ngenxa yobugwala ngiyithole ngingakwenzi lokho. Siyabona nibazalwane. Uyazi ukuthi baningi abantu uNkulunkulu abahlosile ukuthi babe yizinto ezibalekile ezinkulu emsebenzini wakhe kulesikhathi sokugcina, kodwa angeke babe yilutho ngenxa nje yokwesaba. uNkulunkulu afaka umcabango umoya wakho engcwele athi yenza ukuthi, qala ukuthi, yenza ukuthi, qala kancane nje uthi. Umuntu athi kodwa ngeke ngiyesaba ngiyothini mawukuthi akuphumeleli, noma ngiyothini abantu mabengihleka ngiyothini. Kube ngiyothini abaningi. Bazalwane, ubugwala uSathane uyasenza kakhulu and akabikho amandla kamoya makukhona ubugwala. So abantu basaba into eziningi njengoba ngisho, basaba ukufa, basaba inhlupheko, basaba ukuhlekwa, basaba ukuthi abanye abantu bazothini. And lana kuleli verse mayifunda ngeEnglish ithi lana kwisiZulu
uNkulunkulu usiphe umoya owamandla nowothando nokuzikhuza. Ngiyayithanda kwe-English ithi uNkulunkulu has given us the spirit of power, of love and of a sound mind. Sound mind umqondo lo osile noma umqondo osesimeni esikahle. Ngamanye amazwi uNkulunkulu into azama ukuyiveza la kuyambula la ukuthi umqondo onokwesaba, umqondo onobugwala, ngumqondo bazalwane ongekho sesimeni esikahle. Ngeke uyitshene lento mhlawumbe ama-psychologist, kodwa yithola elizwini leNkulunkulu. Ingakho bazalwane i-psychologist enkulu nayo izwi kaNkulunkulu nomoya ongcwele esebenzisa izwi kaNkulunkulu. Mawukuthi kukhona ukwesaba emqondweni womuntu, that is not a sound mind. And uNkulunkulu ufisa bazalwane ukusiza kulomoya, kuleli demoni lokwesaba lobugwala. Kuyezwakala bazalwane? Athi ngibuze, mawucabanga la ey'nsukwini zokugcina usathane akazi ukusebenzisa ukwesaba ubugwala okubamba abantu babe isigqili, uzobusebenzisa bazalwane kakhulu. Mawufunda kwincwadi yeSambulo chapter 13 lapho ikhuluma khona ngophawu lwesilo, iBhayibheli liyasitshela ukuthi indlela usathane azokwenza abantu ukuthi bamukele ngalo phawu lwesilo noma bakhuleke kwisilo noma bakhuleke kumfanekiso wesilo. Kuverse 15 kuthiwa abantu bazobulawa abangakhuleki kuwo umfanekiso wesilo. Sayibona leyo nto? So abantu ngenxa yokwesaba ukufa bazogcina besamukela ini uphawu lwesilo. Umuntu yabuka ukuthi hey phela mangingalamukeli uphawu lwesilo nako ngizolahlekelwa ukuphila kwami. So do you see ukuthi bazalwane kahle kahle into usathane ngingathi ayame ngayo ancike kuyona ukuthi abantu abaningi bazokwamukela uphawu lwesilo, ukwesaba kwabantu. Uma ngawo ngawususe nje le element yokwesaba ebantwini, amaplani kaSathane ayaphela onke. And ngalesifundo bazalwane ilento uNkulunkulu afuna ukuyenza. Ufuna ukusenza uNkulunkulu ukuthi singabambeki ebugqilini bukaSathane kule zinsuku zokugcina. Ngoba bazalwane sizobona kwi-video engizoyidlala ekugcineni nakuma-slides ama-articles engizowafaka nje ekugcineni kwalesifundo. Ngoba bazalwane uphawu lwesilo selisondele kakhulu. And umuntu othi alikasondeli umuntu bazalwane okukhohlisayo ngempela. Ukubuya kaJesu bazalwane okusondele. And uphawu lwesilo lwenzeka phambi kokuthi uJesu abuye. Kusho ukuthi uphawu lwesilo lisondele even more. And bazalwane ngeke siphephe, angeke sisinde ephawulini lwesilo mawukuthi kunokwesaba ey'nhliziyweni zethu. Liyaqhubeka iBhayibheli incwadi yeSambulo chapter 13. Kuthiwa umuntu ongalamukeli uphawu lwesilo nakhona futhi akazukwazi ukuthenga nokuthengisa. Sayizwa leyo nto? So ngamanye amazwi lapho uSathane abantu uzosebenzisa ukwesaba kwabo ukuhlupheka. So abantu abaningi ngoba bayasaba vele ukuhlupheka ngisho. Abantu abafundanga umthemba uNkulunkulu. So abantu bathi mangalithola uphawu lwesilo ngiyaxoshwa ngizokwazi ukusebenza ngoba ukuthengisa lo ukusebenza ukuthengisa uthengisa ngeskill sakho, ngekhono lakho. Noma futhi mhlawumbe ube nebusiness uthengise ngezinto noma uthengise ngeservice. So mangakwazi ukuthenga nokuthengisa awukwazi ukuye ezitolo uthenge futhi awukwazi nokusebenza. So umbuzo uthi ngizophila kanjani? So abantu ngenxa yokwesaba inhlupheko bazokwamukela ini uphawu lwesilo. Mawufunda kwincwadi Prophets and Kings page 184 ithi lapho isicaphuno page 184 ithi for fear of wanting food and clothing they will join the world in transgressing the law of God. Sayizolani bazalwane, sokuthi baningi abantu abazojoyina umhlaba ekuphuleni umthetho kaNkulunkulu. Yini ebenza ukuthi bajoyine umhlaba ekuphuleni umthetho kaNkulunkulu? Kuthiwa ukwesaba, ukuswela ini, ukudla nento yokugqoka. Sayibona leyo bazalwane? So lokho basically ukuswela imali ngoba phela ukudla nezinto zokugqoka sithola ngani ngemali. And ukuthi uSathane uzoyisebenzisa le fear kakhulu ukwenza abantu ukuthi bagcine
balahlekelwe umbuso wezulu. Fear phela. Kodwa imenze ukuthi umuntu alahlekelwe yini? Ngumbuso wezulu. Do you know ukuthi uSathane uyakwazi ukusebenzisa ifear ukucontrol umuntu? So ingakho bazalwane, indaba yefear, indaba yokwesaba, indaba yobugwala iyingozi kakhulu. Asivile sicaphuna. Omunye umuntu uthi hawu ngeke ngicontrol uSathane ngokwesaba nje kuphela. Ayinto kanjalo ngizenzeke. Asizweni ukuthi uthini uNkulunkulu. Wena ungasho kanjalo, asi uNkulunkulu yena uthi usho kanjani. Sifunde isicaphuna Great Controversy page 591. It through fear or force, he, that is Satan, endeavors to rule the conscience and to secure homage to himself. To accomplish this, he works through both religious and secular authorities, moving them to the enforcement of human laws in defiance of the law of God. Sayizalwane bazalwane, ngicela ukuphinda futhi lamagama abovu abold engwa-underlineile. Kuthiwa through fear or force, he endeavors to rule the conscience and to secure homage to himself. Yayizwe leyo nto? So kuthiwa uSathane usebenzisa ubugwala futhi ne-force. Ngizothini yini force? Kodwa yabaphoqa abantu nempoqo, ukuphoqa abantu. Sebenzisa ubugwala nokuphoqa futhi ukuze abantu abuse unembeza wabo, futhi agcine abenze ukuthi bakhonze yena bakhuleke kuye. Siyibona leyo bazalwane? So kuthiwa through fear or force he endeavors to rule the conscience, and to secure homage to himself. Sisho kanjalo isicaphuni bazalwane. So ifear bazalwane iyingozi kakhulu ngoba uSathane ayisebenzisa ukubusa unembeza umuntu. Thola ukuthi umuntu uyabona kahle ngokwezwi likaNkulunkulu nangokukhuluma kaMoya oNgcwele enhlizweni yami ngiyabona ukuthi nayi into ekumele ngaba ngiyayenza, kodwa hey cha ngiyesaba phela. Angikwazi ukuthi ngibengenza into kanje. Ngizolahlekelwa ukuthi noba bayothini obani, noba siyayibona lo bazalwane. Bazalwane asize uNkulunkulu. Namhlanje sizobona bazalwane ukuthi akhona amandla egazini lika Jesu okususa ngisho nokwesaba. Kususa konke okwesaba. Yabona ihlobo. Makukhulunywa ngezono, abantu abaningi ukwesaba into abangayicabanga. Makukhulunywa ngezinto ezivala izulu, abantu abaningi ukwesaba into abangayicabanga, abantu bacabanga ukuphinga, ukuzonda, ungathetheleli. Zonke lezi zinto yebo kuyiqiniso. Kodwa bazalwane ake siqapheleni izwi kaNkulunkulu asincede Sambulo 21. Sambulo 21. Funa sibuke nje bazalwane. Uverse 8. Ithi kepha lana ekhuluma mhlambe siqale kuverse 7. Ithi onqobayo uyakulidla ifa la lezo zinto, futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye, yena abe yindodana kimi. Verse 8. Kepha amagwala naba ngakholwayo, naba nengekayo, naba bulali, nezifebe, nabathakathi, nabakhonza izithombe, nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabule ongukufa kwesibili. Sayizolona bazalwane, kuthiwa abantu kubalwa la abantu manje abazothola ukufa kwesibili ukungena echibini elivutha umlilo nesibabule. Kuyabalwa amanga, kuyabalwa ukubulala, kuyabalwa ukukhonza kwezithombe, kuyabalwa ungakholwa, kodwa kuqalwe ngobugwala. Sayibona bazalwane, uyazi ukuthi kungani uNkulunkulu eyifaka lento yobugwala la? Ingoba incwadi yesambulo ikhuluma kakhulukazi ngeinsuku zokugcina, and ifocus yayo bazalwane yale ncwadi yesambulo le nguJesu, indlela uJesu azosindisa ngayo abantwana bakhe.
kulombuso lo obizwa ngesilo nephawu lwesilo. So incwadi yaSamuel ikhuluma kakhulu ngophawu lwesilo. And bazalwane, njengoba sibonile ukuthi indlela uSathane enza abantu ukuthi bamukele ngayo uphawu lwesilo ukusebenzisa ubugwala babantu. Abantu ngenxa yokwesaba izinto ezithile bagcina sebemukela iphawu lwesilo ngenxa yokwesaba ukufa, ngenxa yokwesaba inhlupheko. Abantu bamukela uphawu lwesilo. Kodwa ngabe uyazi bazalwane ukuthi akona nje ukwesaba ukufa nenhlupheko kuphela ezokwenza ukuthi abantu bamukele uphawu lwesilo. Khona okunye bazalwane. Uyakhumbula ukuthi kwaba khona intshushiso la emhlabeni ngesikhathi kushushiswa uJesu, kubulawa uJesu. Kubalekile uyifunde intshushiso esezike zenzeka emhlabeni ukuze uqonde ukuthi nale ezayo izokwenzeka kanjani. Ngoba uNkulunkulu uthi mawufunda kwincwadi kaMshumayeli chapter 1 kuverse 9 uthi lokho obekukhona yilokho ekusazoba khona, akukho okusha phansi kwelanga. Mawufunda futhi naku chapter 3 verse 15 kuMshumayeli uthi uNkulunkulu ufuna sazi izinto ezidlulileyo. Siyabona lo bazalwane, ngamanye amazwi mawazi ipast uzokwazi ukubona ukuthi ifuture kuzenzeka kanjani. Now kule ntshushiso yesikhathi sikaJesu kushushisa uJesu, kukhona umfundi owaphika uJesu. Khona umfundi owafeyila ngalesa sikhathi seyintshushiso. uPetro, siyakhumbula uPetro wamphika uJesu. Yini eyenza uPetro ukuthi amphike uJesu? Omunye umuntu angathi hayi uPetro phela wayesaba ukuthi naye bazomnquma, bazombulala, bambulala noJesu. Yebo, ngenze ukuthi yebo wayesaba nokufa, kodwa akona lokho kakhulukazi. Ake sibuke isicaphulo bazalwane la kumoya wesiprofeto. Siyasitshela ngokucacile ukuthi yini uPetro wayesaba. Ithi uPetro, ngizoyisho ngesingisi bese ngiyayitolika. Ithi if he had been called to fight for his master, he would have been a courageous soldier. But when the finger of scorn was pointed at him, he proved himself a coward. Many who do not shrink from active warfare for their Lord are driven by ridicule to deny their faith. Sayize lo bazalwane, kuthiwa lana uPeter kuthi uma ngabe wayebiziwe ukuthi alwele inkosi yakhe, wayiyoba yisosha elinesibindi. Ithi kodwa mase kuqala ekhonjwa ngomunwe wenhlekisa, kenza inhlekisa ngaye, ehlekwa. Uthi hawu nawe uhamba noJesu, ubuke lo muntu benihamba naye, yazi benidukisiwe nini. Siyaqala ke manje ukuthi alahlekelwa amandla, kuthiwa ngenxa yokuthi sekuseyikhonjwe ngalomunwe wenhlekisa, kuthi waba igwala. And then yaqhubeka isicaphulo mawufunda lamazwi abovu, kuthi abaningi abantu abathi babe nesibindi sokulwa impi yenkolo for inkosi uJesu, kodwa ngenxa yokwesaba ukuhlekwa nokwenziwa inhlekisa bagcine beliphika ukholo lwabo. Yabona bazalwane, baningi abantu kule insuku abazomphika uJesu, abanye abamphikayo ngezenzo zabo ngenxa yokwesaba ukuhlekwa, ngenxa yokwesaba ukuthi bazothini abanye abantu, bazothini ekhaya bengibona ngenza ukuthi. Ake ngingenza isibonelo esiphilayo. Uyabona bazalwane, njengoba kusondela uphawu lwesilo, sengesikwazi ukuthenga nokuthengisa. Into uNkulunkulu asinikeze yona ekumele siyenze silungiselela lesikhathi esikanje, uthi asiphumeni emadolobheni siyenikephi emaphandleni. Kodwa abantu abaningi ngenxa yokwesaba ukuhlekwa imindeni yabo mhlawumbe, noma ukwesaba ukuhlekwa abantu abakhonza nabo, noma besaba ukuhlekwa nje konke lokho, umuntu athi ngeke ngikwazi manje uzothina umama, uzothina ubaba, bayothina abazalwane abathile, sasihleli nabo phela ngelinye ilanga sihleka le ndaba yokuphuma ukuya emaphandleni. Manje mase kuyimina ngiphuma futhi nami bayongihleka, hayi cha ngeke ngikwazi. Bazalwane, baningi abantu ngesikhathi sikaJesu abangalenzanga iqiniso
ngenxa yokuthi babebhasobheka ukuthi ubani othini, ubani okhuluma ukuthini. Uyabona mawufuna ukunqoba le ndaba yokwesaba, mawufuna ukunqoba indaba yokwesaba ukuhlekwa, kumele uyimisele ukwenza into ejabulisa uNkulunkulu futhi yena kuphela. Ngizazwe ngiye kulona ivesi bazalwane mase sidila nje nesombululo noba nesolution kule nkinga yokwesaba. Ngiyafisa nalokho sesikucabanga. Abantu abaningi mabecabanga ngoJesu nangokuba nesimilo sikaJesu, ngoba bazalwane into ebalulekile kule ikhathi zethu esiphila kuzona manje esidingayo ukuthi uNkulunkulu asisize kakhulu ngayo ukuba nesimilo esifana nesikaJesu. Siyakhumbula sifundile kwisifundo esidlule into ebalulekile ukuba nesimilo esifana nesikabani nesikaJesu. Mawufunda ku-early writings page 64 ithi, time is almost finished. Do you reflect the lovely image of Jesus as you should? Isikhathi sesiphelile. Ingaba uyafana yini noJesu ngale ndlela okumele ufane naye ngayo? Sayibona bazalwane, into ebalulekile ukufana noJesu. Abantu abaningi mabecabanga ukufana noJesu bacabanga kuphela ngothando nangokubekezela nangepatience nazo zonke nje izinto eziningi ezinhle ezimangalisayo bazalwane ngoJesu. But abakazi bacabanga abantu abaningi isindaba esibindi. Kanti uJesu iphathi yesimilo sakhe isibindi. uJesu wayenesibindi esimangalisayo. Yingakho iBhayibheli lithi yingonyama yakwaJuda. uJesu wayengonyama, wayenesibindi esimangalisayo bazalwane. uJesu wayengasabi lutho. Jesu wayengasabi lutho. Awucabanga ukuthi kudinga isibindi ukuthi umuntu aye ehlane bazalwane, ahlale khona 40 days 40 nights. Lisho kanjani iBhayibheli? Mawufunda incwadi kaMark chapter 1 verse 13 lithi wayehleli nezilwane zasehlane, wild beasts. Lapho ngiyacabanga ukuthi kukhona mhlambe kukhona nezingonyama, angewazi khona namabhere, kukhona namaphisi, khona nje zonke lezi neimpisi, zonke nje lezi zinto lezi bazalwane. So uNkulunkulu uyasivezela ngempilo kaJesu ukuthi uJesu wayenesibindi. Ngezinye izikhathi uJesu makushona ilanga eqeda kufundisa, ngoba phela uJesu wayengenakhaya empofu. Abanye mabesiya emakhaya, lithi iBhayibheli mawufunda incwadi kaJohn chapter 8 verse 1 lithi uJesu waya entabeni yemnqumo. Jesus went to the Mount of Olives. Wayokhuleka lapha entabeni kwaze kwasaphandle, wabuyela etempleni wayofundisa. Awubonti lokho kwakungadingi isibindi. Yazi ngiyakhumbula ukuthi sake kwenye camp sihleli endaweni eyodwa sibaningi. Ngiyabonta kukhuleke kahle la. Ngathi othi ngihambe ngiyokhuleka eminyango. Manje njengoba ngiyokhuleka eminyango yindawo engathi ngempela kusentabeni, ngiya nje ezihlahleni emahlathini. Ngafunda nje ngeexperience uJesu ayenayo. Ezingikhuleka kumane kunyakaza nje izinto. Ngoba kumnyama futhi awazi nokuthi yini enyakazayo. uSathane manje uzama ukufaka emqondweni ukuthi uyothini ukuthi usakhuleka kanti inyoka le isizokudla, uyothini ukuthi usakhuleka isilwane esithile. Uyabona nje awusakwazi manje ukufocusa. And bazalwane abaningi bethu ngeke bayenze lento uJesu wayenza. uJesu wayenesibindi esimangalisayo. Uthini kona bazalwane ngoJesu engena ethempelini eyoshumayela? Yakhumbula incwadi kaLuke chapter 4 la wathi eyoshumayela eGalili. Bamkhipha uJesu ngeingubo ngamawashing, bembambe kanje bamkhipha umjikijela phandle. Qhubeka ukuthi uJesu eshumayela. Abanye bemhleka, abanye bethini bengayifundi lento ayikhulumayo, kodwa uJesu yaqhubeka ethini eshumayela. Ubani la kuthina onesibindi sokuthi nje bathi abantu bebhizi erenkini bethini akabeke nje ispeaker sakhe ashumayele? Kuthatha isibindi lokho uJesu ayikwenza. Uyazi ezinye izikhathi asizenze izinto ngoba sisaba ukuhleka ukuthi abantu bazothini. Njengoba ngihlala la kule ndawo ngihlala kuyona, ngihamba ngamatekisi. Ngezinye izikhathi ngiye ngishumayele ematekisini. Last week nje njengoba ngedolobheni last week ngangishumayela sisaya edolobheni, and ngashumayela ngiqeda kushumayela and abantu balana ke ngiyangihlele ngisho bazalwane ukuthi
abantu abayinikele kakhulu kwizinto zamadlozi. So indaba yenkolo cha ayibacaceli kahle. Nje ngihlala phansi wabekhuluma omunye wathi hayi ayisebenzi lento le. Into engasebenzi nje. Uyabona nje inhliziyo yami ngisho ukuthi ha. Khona umuntu angabulakhulume kanje ngibe ngiqeda kushumayela asho ukuthi kodwa lento engishumayelayo ayisebenzi. Esho ukuthi nje indaba yenkolo nje ayisebenzi. Washo ukuthi hayi into engasebenzi labantu nje bakhona bayizamile bahluleka. Hawu kabuthe uSathane uzama kwenzeka vele lento abantu abaningi suke beyisaba. Yabo ukushumayela in public. Ukuthi angizothini mangishumayele kuvele mhlambe ngihleke noba ukuthi angithule noba abantu bangayamukeli lento engiyikhulumayo. uNkulunkulu wangiqinisa bazalwane ngathi futhi noma sengibuye edolobheni again ngelinye itekisi ke manje ayile bengihambe ngalo. uNkulunkulu wangisukumisa futhi ngashumayela futhi abantu lapho bathinteka ngempela. So ngiyabuka ukuthi uSathane uyathanda kakhulu ukusebenzisa ifike kanti uNkulunkulu nje bazalwane uyafisa ukuthi sifike esimeni la sithi mina ngifile. Umuntu ophilayo nguJesu. Mabethi angihlale phansi vele bengingakhulumi ngami bengikhuluma ngoJesu. Abarejectanga mina barejecteke uJesu okhuluma kumina. Siyabona lo bazalwane mawukhuluma izwi kaNkulunkulu akuwena obhalela. So umuntu obhalela umnikazi walamazwi mawakhuluma uyena osukumayo awamela amazwi akhe. Mawukhuluma izwi kaNkulunkulu umoya engcwele usukukhona lapho futhi uwamele lamazwi uwenza ahlale ngamandla enhlizweni zabantu. Awubhalanga amazwi wena. So umuntu owamelayo lamazwi uNkulunkulu. Wena umsebenzi wakho umbhobho nje. Kufana nokuthi mina manje mangikhuluma la emphakathini ngisebenzisa umbhobho. Ngikhuluma ngombhobho wonke abantu bezwe. Mase befika bethi yini ubuyikhuluma? Angeke ngithi hayi khuluma nalombhobho. Yayizwa leyo nto. Cha, yimina engizowamela lamazwi bengiwakhuluma mina. So kanjalo ke bazalwane, thina siyimibhobho. uNkulunkulu ukhuluma ngathi. uNkulunkulu yena uzowamela amazwi wakhe. Ngoba sikhuluma amazwi ethu. La kumele wesabe silapho uzokhuluma amazwi akho. Kodwa mawukhuluma into ethunywe uNkulunkulu akumele wesabe. Ngokunjalo ke bazalwane nama wenza into ekhulunywe uNkulunkulu akumele wesabe. So into ayimnikeza uJesu isibindi kakhulu wayesazi lento ayenzayo nalento ayikhulumayo into ayithunywe uNkulunkulu. Sayibona lo bazalwane. Alright. Ake siyeni ke bazalwane ngifisa sibuke nje isibonelo sempilo yomuntu cishe mhlambe oyedwa sobuka oyedwa nje kuphela ngenxa yesikhathi. Umuntu oyigwala kodwa uNkulunkulu ngomusa wakhe wamenza ukuthi lo muntu abe nesibindi esimangalisayo isibindi sengonyama. Ake sibukeni kwincwadi kaJeremiah chapter 1. Jeremiah chapter 1 ngiyithanda kakhulu le ndaba Jeremiah chapter 1. Ayesizweni Jeremiah chapter 1 verse 8 ila uJeremiah bizwa khona uNkulunkulu ukuthi ashumayele. Asizweni uthini verse 8. Uthi uNkulunkulu ungabesabi ngokuba nginawe ukuba ngikophule usho uJehova. So uthi uNkulunkulu ngiyakuthuma Jeremiah kulabantu. Mawufika kubona ungabesabi. Ungesabi lutho. Don't be afraid of them. Ngoba ngizokusindisa. Qhubeka uNkulunkulu ekhuluma. Uzwe la ku verse 17 uthini uNkulunkulu? Bazalwane ngiyayithanda kakhulu le ndaba. Ku verse 17 uthi uNkulunkulu ngalokho bopha izinkalo zakho usuke ukhulume kubo bonke engikuyalana ngabo. Ungapheli amandla ngabo. Funa ngiqede amandla akho ebusweni babo. Sayibona lonto nakhona futhi into efana ecishe ifana nalokuthi ungesabi ukuthi ungapheli amandla ngabo. Ithi do not be dismayed. Isho kanjalo ngesingesi ingabikho discouraged. Sayibona lonto ungesabi. So uNkulunkulu uphinda lento yongesabi kabili la kuJeremiah chapter eyodwa esambiza. Kungani uNkulunkulu ezoloku ephinda into eyodwa
la kuJeremiah. Mawutshela ingane yakho sithi uyayithuma, uyithume eminyango, uthi hamba uyothatha okuthile, mhlawumbe siseqala kuba mnyama. Ithi kodwa hayi baba, uthi hayi uhamba ungesabi. Kungani uzophinda lamazwi nje athi ungesabi? Yingoba uyayibona ukuthi iyesaba. So noNkulunkulu wayembona uJeremiah wenze njani? Uyesaba. Yizo naki isicaphuna esishoyo zalento uJeremiah ngempela ngokwemvelo yakhe isidalo sakhe nje wayewumuntu noko othe akabe yigwala, umuntu osensitive, umuntu oreserved, umuntu onobugwala. Asizweni la uNkulunkulu esitshena. Ngifunda kwincwadi ku-Prophets and Kings page 419 ukuma ku-420. Ikhuluma ngoJeremiah ithi, naturally of a timid and shrinking disposition, Jeremiah longed for the peace and quiet of a life of retirement, where he need not witness the continued impenitence of his beloved nation. His sensitive soul was pierced through and through by the arrows of derision hurled at him by those who despised his messages and made light of his burden for their conversion. Kuthi bazalwane uJeremiah asibukeni lamazwi bold. Kuthi he was naturally of a timid and shrinking disposition. Kuthi ngokomvelo ngokwesidalo sakhe nje uJeremiah wayewumuntu onokuthamba, onobuthakathaka, futhi osabayo, oyigwala. Siyabona leyo nto iyaqhubeka ithi la futhi kulamazwi bold. Kuthiwa his sensitive soul was pierced through and through. Kuthiwa umoya wakhe ngingathini makuthiwa sensitive, nakhona ngizothi umoya wakhe onobugwala, sensitive, othinteka kalula noba ohlukumezeka kalula. Abantu nje basho into encane bathi yona siyeke lento le, avula aphatheke kabi kalula. Yabona kube lula ukuthi abantu bamenze awuyeke umsebenzi kaNkulunkulu. So ukuthi umoya wakhe wayinjalo uJeremiah esabizwa uNkulunkulu. Kodwa ngiyamthanda uNkulunkulu ngokuthi abize uJeremiah, ngoba nathi esingamagwala siyakwazi ukubona uNkulunkulu uyakwazi umsebenzi umuntu oyigwala, kodwa nako oqale akwenze kuyena. Asizweni into uNkulunkulu owayenza kuJeremiah leli gwala lelingaka. Buka ku verse 18 uthini uNkulunkulu? Uthi ngokuba bheka ngikubekile namuhla ube ngumuzi obiyelweyo nensika yensimbi nezingange zethusi ngakulo izwe lonke, nangawo amakhosi akwaJuda nezikhulu zalo, nangakubo abapristi balo nabantu bezwe. Ithi bayakulwa nawe, kepha abayi kukwahlula ngokuba nginawe, usho uJehova, ukuba ngikuphule. Siyayizwa bazalwane. So uthi uNkulunkulu la ku verse 18 ekhuluma noJeremiah. Ithi buka ke kusukela namuhla ngikubekile ukuthi ube ngumuzi obiyelweyo. Uthi wena ungumuzi obiyelweyo. Ithi ngesingesi uthi I've made you a defenced city. Iqhubeke ithi nensika yensimbi. Yazi insika yensimbi makhulunywa ngezinsika iphila. Namhlanje ikhulunywa ngeinsika ezakhiwe ngeitina noma ngeinsika ezakhiwe ngokhonkolo. Lana uthi uNkulunkulu kuJeremiah ngikwakhe insika yensimbi, ngikwenze namuhla insika yensimbi. Ngamanye amazwi seyayeka manje uJeremiah kuba umuntu oweak, obuthaka, otimid. Seyizoba into ekanje insika yensimbi engashukumiseki. Noma abantu bamsabisa ngani akanyakazi. Uthi uNkulunkulu ngikwenze izingange zethusi. Angisho ithusi yini, insimbi nalo. Uthi wena manje Jeremiah sewuyizingange zethusi. Uthi bazolwa nawe kodwa ngeke bakwehlule, ngeke baphumelele, ngoba mina uJehova ngikususile ukwesaba kwakho. Ngiyakususa ukwesaba kwakho. Sewuyinsika yensimbi manje, sewuyizingange zethusi, sewumuzi obiyelweyo, akekho umuntu yokunqoba. Bazalwane ngempela uNkulunkulu lento ayikhuluma kuJeremiah wayenza ngalolu suku, wampha inhliziyo yengonyama.
uJeremiah ingakho mawufunda incwadi kaJeremiah babethi noma bamenza ini still uJeremiah akayeki akathuli kodwa bamfaka odakeni olubishayo uJeremiah kodwa uNkulunkulu cha uyamsindisa uJeremiah. Jeremiah yaqhubeka akhulume kuthi sekubizwe abaprofeti bonke bakhuluma amanga kube uJeremiah kuphela okhulumela iqiniso. Lapho kume abantu bazalwane bafuna ukumshaya. Yabona mawufunda incwadi kaJeremiah chapter 7 khona la uNkulunkulu amthuma khona athi hamba etempileni. Lapho etempileni abantu besiya beyokhonza khona bebaningi thousands amawaka ngamawaka wabantu. Uthi uNkulunkulu ukhulume lo myalezo angikuphe wona. Lapho uJeremiah wama bazalwane washumayela in public. Bathi abantu bayaya lapho etempileni bayokhonza. Jeremiah yashumayela izwi abantu abangafisi ukulizwa kodwa uyashumayela ngoba uNkulunkulu waseyimenze insika yensimbi. Siyabona bazalwana amandla wegazi. Siyabona amandla womusa kaNkulunkulu. So masicabanga umusa kaNkulunkulu wokuhlanza isimilo sethu bazalwane asiyicabange naleli ndaba ukuthi uNkulunkulu ngempela unamandla. Akhona amandla egazini izinceku zikaNkulunkulu wokususa onke amabala. Leli bala lobugwala yibala elibi kodwa ngamandla asuka egazini likaJesu nalo liyasuka. Nalo liyasuka bazalwane umuntu ngokuyinikela kuJesu nangokuthembela egazini lakhe abe nesibindi. Ngiyafisa ke bazalwane sike sibuke izinto ezimbalwa ekumele siyicabange siyikhumbule mawukuthi siyafisa ukunqoba ubugwala. Yizinto nje sobuka nje into eziwu3 bazalwane ekumele siyikhumbule. Sicela umoya ongcwele lokho esikhumbuza zona njalo masifisa ukunqoba ini ubugwala. Ayisibuke oqala asiyene incwadi kaJoshua. Joshua chapter 1 ngokusheshsha nje bazalwane. Joshua chapter 1 ku verse 9 kunento engifisa siyiqaphele kuleli phuzu lokuqala. Sifunda amavesi amabili. Joshua chapter 9 iverse lokuqala, chapter 1 verse 9. Uthi uNkulunkulu kuJoshua, angikuyalile na? Qina, ume isibindi, ungesabi, ungabi naluvalo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe noma phi lapho uyakhona. Seyizwe lo ntozalwane. So uNkulunkulu uthi kuJoshua, qina isibindi, ungesabi, ungabi nalo uvalo, ngokuba uJehova unjani? Unawe. Asizwe linye futhi. Asini ku-Isaiah chapter 41. Kunento engifuna siyibone. Kunento efanayo kula mavesi esiwafundayo engifisa siyibuke masiqeda kufunda leli. Siye ku-Isaiah chapter 41. Ku-Isaiah chapter 41 ngifisa sifunde ivesi lesishumi verse 10. Ithi ungesabi. uNkulunkulu ekhuluma noIsaiah. Ungesabi ngokuba mina nginawe. Ungapheli amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho. Ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza. Yebo, ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami. So uthi uNkulunkulu kuIsaiah, ungesabi. Sithini isizathu? Uthi ngokuba nginjani? Mina nginawe. Siyabona lempazalwane. NakuJoshua futhi akhumbula uthe ungesabi ngokuba nginjani? Nginawe. So siyabuka ukuthi uNkulunkulu number 1 into yokuqala engifisa siyibuke la. Kubantu abamsebenzelayo, kubantu abamphilelayo uNkulunkulu, into asuke eyifisa ukuthi iphume enhlizweni zabo ubugwala. Akubona akuyena nje uJoshua noIsaiah kuphela, nakuJeremiah nakunjalo angisibonile and baningi abanye uyaqhubeka uNkulunkulu. Yakhumbula noMose ekuqaleni wayenokutatazela ethi inkosi ayi kodwa ngeke mina ngikwazi ukukhuluma. Kuba khona uNkulunkulu uthi ungesabi nginawe. So the first thing engifisa sibuke bazalwane ukubaleka ukuthi mawulandela uNkulunkulu awukwazi ukumlandela kahle kube kunokugwala. Now nayi solution iyo uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ungesabi and then asho isizathu athi ngokuba nginawe.
So bazalwane, into esisizayo ukuthi singesabi ukukhumbula ukuthi uNkulunkulu unathi njalo. So kumele ukhumbule njalo ukuthi uNkulunkulu unathi njalo. Njalo uNkulunkulu wami mabesaba ubakhumbuza lento ukuthi ungesabi ngoba nginawe. Kungathi uNkulunkulu lana akanayo enye indlela yokumkhuthaza umuntu ukuthi angesabi ngaphandle kokumtshela ukuthi nginawe. Kungathi uNkulunkulu uyabona ukuthi into eyenza ukuthi abantu bashaye uvalo ukukhohlwa ukuthi uNkulunkulu unawo. Siyizwa lento bazalwane. So uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwakhe okungenamkhawulo ongena limit uyazi ukuthi uma ngaba nje umuntu angaba nesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu unaye ukusaba kuyaphela. Ingakho abantu mayibatshela ukuthi bangesabi into abakhumbuza yona ukuthi hayibo nginawe. So bazalwane, into esisusayo ngempela ukwesaba ukukhumbula ukuthi ipresence kaNkulunkulu inathi. Uyabona mawufunda incwadi yamaHubo chapter 34 kuverse 7 ithi ngeEnglish, the angel of the Lord encamps round about those that fear him. Sayizolweni bazalwane, kuthiwa ingilosi kaNkulunkulu iyababiyela labo abamesabayo uNkulunkulu. Athi ngibuze, uma ngaba bazalwane uNkulunkulu akuthume athi hayi endaweni ethile kanje nanje, and uNkulunkulu ezekuthumile ukuthi endaweni ethile athi uNkulunkulu yazi ngizothumela ingilosi ezimbili zizohamba nawe. Ubone wena nje mhlambe ufunde izwi noma uNkulunkulu ukhulume naye ephupheni, yabo, athi ayihamba uye endaweni ethile, athi ngizothumela ingilosi. And ngempela bazalwane thothi le ndawo akuthuma kuyona indawo esabekayo, but uthi mawuhamba uthi yabona ngempela naka kunengilosi lapho engiyibonayo, kunengilosi lapho, and le ngilosi ziphethe inkemba. Hey, uthi hayibo, uthi mawubuka futhi ingilosi zinkulu kunabantu. Mawubuke ngiyaqala umuntu enje. Mawuhamba nje nazo zihamba nje straight now, side by side, zihamba nawe nje. Sihamba nawe. Mawucabanga ngesaba bazalwane kule ndawo yakuyona. Ngasuku kwesaba. Ngicabanga ukuthi noba ngaqhamuke ngonyama izigijima, ungavele ume kanje. Kodwa uvalo ngaphela ngoba uyabuka ukuthi le ngonyama ingenzani kule ngilosi ohamba nazo. Yabo. So ukwazi ukuthi ngempela uNkulunkulu uhamba nawe noma uNkulunkulu uthumele ingilosi zakhe ukuthi zikukhusele, kuyakususa kakhulu ukwesaba bazalwane. Kuyakususa kakhulu ukwesaba. Into yenza ukuthi sesabe yingoba siyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ukhona unathi. Umuntu asaba ukufa. Mawazi ukuthi uNkulunkulu nawe, leyo nto ikuneza isibindi futhi ikunikeza nento ethi okwenzekile kumina kwenzeke ngoba uNkulunkulu uvumile. Ngoba akekho umuntu onamandla kuNkulunkulu, akekho bazalwane ngisho umuntu angangena akubulala uNkulunkulu engavumanga, ngeke khohlwa. Akekho umuntu ongamelana noNkulunkulu. Ngathi bazalwane kwahluleka abantu babethumele amabutho amaningi. Uyazi mawufunda kwiTestament elidala kukhulunywa ukuthi ngelinye ilanga ingilosi kaNkulunkulu eyodwa ngobusuku obubodwa kuthiwa yabulala 185,000 yamasosha. Amasosha bazalwane abantu abatrainiwe, abantu abanamandla, maqhawe. One angel one night lamasosha awesukela abantu abaronga ayohlasela abantwana bakaSirayeli. Abantwana baNkulunkulu bakhala kuNkulunkulu. Khala uHezekiya noIsaya ekhuleka la wayekhona. Kuthiwa weza uNkulunkulu esezulwini. Kwathunyelwa hayi izingilosi eyodwa nje. Yabulala 185,000 yabantu. Uyazi bazalwane ukuthi bangeke kufike kwakho abantu abayi 1,000 ukuthi bazokuhlasela ungabona uphelile. Imagine makuthiwa manje kunabantu aba 185,000 ngengilosi eyodwa. So bazalwane sengisho ukuthi uNkulunkulu ayikho into emhlulayo ngempela. Ukuthi nje thina simthemba uNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu asithembe ukuthi unathi. Into enikeza abantu isibindi ukukhumbula bazalwane ukuthi uNkulunkulu unathi. Uyabona mawufunda incwadi yamaHebheru ku chapter 11 la ekhuluma khona ngoMoses, ithi by faith he forsook Egypt, not fearing the wrath of the king, for he endured as seeing him who is invisible. Kuthiwa ngokholo uMose
walishiya iGibhithe kuthiwa futhi wangelesabi ulaka lenkosi kuthiwa ngoba wabekezela ongathi uyambona ongabonwayo. Siyibona leyo nto kuthiwa into yamnikeza isibindi uMose angasabi ngisho ulaka lenkosi ukuthi le nkosi yazi njengoba ngiyehlane manje ngiyohlala ehlane iyongifica khona lapha engibulani noma ehlane ngiyothini phela. Yabona ngoba wayehlale eMidian waze watholwa nguJethro ehleli lapha ehlane and phela abazalwane ecabanga ukuthi kunezilwane zengenhlobo khona izinyoka kukhona amabhubesi kukhona yonke into engambulala kodwa kuthiwa waba nesibindi ngoba kwakungathi uyambona ongabonwayo. So masikhumbula bazalwane uNkulunkulu nathi kube ngathi siyambona ongabonwayo. Naye nje kumele siyicele sithi inkosi icela ungisize. Yiloke ngikhumbula ubukho bakho. Ngoba mangikhohlwa ngiqala ukushaya uvalo. Uyazi noma kuneyiphi inkinga bazalwane angikhathali noba inkinga enjani. Kodwa mawukhumbula ubukho bukaNkulunkulu inkinga ziyalahlekelwa ngamandla. Uvalo nje liyaphela. Uvalo liyaphela. Uma ukhumbula ukuthi uNkulunkulu nami. Siyabona lo nto bazalwane. I hope leyo nto clear. Asike siye kwesibili. Sila ku-Isaiah 40 chapter 43. So into yokuqala esisizayo ukususa uvalo ukukhumbula ukuthi uNkulunkulu nathi. Naku bazalwane okwesibili. Isaiah 43 yizwa amazwi kaNkulunkulu la. Ithi kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jacob nowakubumba wena Israyeli. Uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho ungowami. Lana bazalwane uNkulunkulu akasho ukuthi ungesabi ngoba nginawe. Lana seyiveza enye into ekumele siyikhumbule. Mayithi uNkulunkulu asingesabi uthi asikhumbule ukuthi singowakhe. Siyizwa leyo nto? Asikhumbule ukuthi singowakhe ukuthi ungesabi ngoba wena ungowami. Ngiyakwazi ukubize ngisho nangegama ngikuhlengile ungowami. You belong to me. Ungowami. Now why lokho kubalekile? Angenze sibone bazalwane ukubaleka lento ikhuluma uNkulunkulu. Mawunemoto i-safety noma ukuphepha kwemoto yakho kuba yi-responsibility kabani? I-responsibility yakho. Wena oyakhelayo imoto egarage angisho. Wena mhlawumbe imoto ozenza sokuthi imoto ayihlali endaweni la ingantshontshwa khona kalula futhi awuyihambisi endaweni la ngabule kube lula nje ukuthi imoto ithathe noba intshontsho. Yabo zonke lezo zinto i-safety yemoto iba yi-responsibility yomnikazi wemoto. Akuyona imoto ethi wothi ngeke ngahambi la ngoba phela imoto ayikho into abayifake kuyona bayiprogram ukuthi ingahambi endaweni ezithile ezingaphephanga. Cha bayazi ukuthi i-responsibility ye-safety yemoto yomnikazi wemoto. Angeke futhi ayifake la imoto abona ukuthi yolimala khona. Yayibona leyo nto? Uzoyibamba ukuthi le moto lana engathi ngeyizidlule la unamatshe la engathi izoshaya kabuhlungu la. Umuntu eyicabangelayo. Imoto ayinawo amandla okubona leyo nto. Cha. Imoto monga ayinyathela ayifake lapha ematsheni iyongena ematsheni ilimale mayilimala ife mayifa. The safety of the car. Ukuphepha kwemoto kuyi-responsibility yomnikazi wemoto. Kufana nengane. Yabona lana uNkulunkulu usibusile sinengane encane. Ingane yethu i-responsibility ye-safety yayo ikuthina singabazali. Le ngane le asishiyi noba siyakubi ngisho noba sekuthiwa sipintshe kanjani. Angikwazi ukuthi ngoba sipintshe kakhulu manje sike siyishiye la ekhaya siye endaweni ethile. Asikwazi ukuyishiya le ngane ngoba ayikho safe mayodwa. Ngoba futhi ayikwazi ukuzenzela lutho, ayikwazi ukuyikhusela, ayikwazi ukuyidlisa, ayikwazi ukwenza lutho. Uthi ke bazalwane uNkulunkulu nathi singabakhe. Meaning i-safety yethu i-responsibility kaNkulunkulu. Mina ngikwazi ukwenza njengoba manje ngihleli la uNkulunkulu ethi asiphume semaphandleni ngaphuma ngeyamaphandleni. Amaphandleni bazalwane esikhathini esiningi kakhulukazi uma ngaba kuyilezi ndawo eziyilendlela uNkulunkulu asifunayo kuyoba khona ezinye izikhathi izinyoka ngokuhluka kweindawo kuba khona into ezihlukile ngisho kanjalo. La sihlala khona nezinyoka.
ngisho nakuleli sonto izolo unkosikazi ubone inyoka kuleli sonto njalo sibona inyoka especially manje njengoba sekuyisama sekushisa hawu ivela njalo ngaye ngabona imamba lemnyama engakanani imamba yabo and sesijwayele ukuthi hayi masibona inyoka besilima manje ensimini awusohlangana nenyoka sisike sihlangane nezibini ensimini sibe siyibulala siyishiya kanjalo sekuyajwayeleka nje and ngizoyenzani mina leyo nto angeke ngikwazi ukwenza inyoka ukuthi zingabikho mina but ngiyazi ukuthi i-safety yami i-responsibility yalo muntu owumnikazi wami mina I don't belong to myself. Kukhona nezingwe la abantu bahlala la basho ukuthi kunezingwe bathi asisabonakala kakhulukazi manje la ngoba sekuhlala abantu ngoba sekukhona thina but nje kunezingwe la and ziyakwazi ukuthi zibambe inkonyane inkomo ezincane konke nje lo so khona nezimfene yinto manje ngiyoyenzani mina leyo nto ngoba phela mina ukuphepha kwami kuyi-responsibility yomuntu ongumnikazi wami. Uyabuthi uma uyigwala uyogcina ngempela ungayenza ngintanda kaNkulunkulu uyothi ufika emaphandleni awu inyoka yo esiphindele emadolobheni siyayibona leyo nto. So bazalwane ngempela awuke ukhumbule ukuthi cha angingatatazeli mina i-safety yami i-responsibility kaNkulunkulu. Ukutatazela kwami ngeke kungenze ukuthi ngibe safe. Yabo uthe uNkulunkulu ngingowakhe uyangithanda. So lana bazalwane sifunda ukuthi uNkulunkulu oqala i-safety yethu i-responsibility yakhe and uNkulunkulu uyasithanda njengoba nami ngingakwazi ukushiya ingane yami iyodwa ngishiye yodwa ngoba ngisazi ukuthi ayikwazi ukwenza lutho noNkulunkulu ngiyakwazi ukungishiya ngedwa ngiyakwazi bazalwane angisho kusho yena uJesu imbala uthi ngaphandle kwami anikwazi ukwenza lutho kuJohn chapter 15 ku verse 5 siyakhumbula uthi ngokuba ngaphandle kwami anikwazi ukwenza lutho. Uma wena ungumzali ungeke uyishiye ingane yakho yodwa ngoba usazi ukuthi ayikwazi ukuzenzela lutho. Ucabanga kanjani ukuthi uNkulunkulu angakushiya wedwa kube kuyena futhi uNkulunkulu osho ezwini lakhe ukuthi wena awukwazi ukwenza lutho uyingane emehlweni kaNkulunkulu sizingane ngempela bazalwane. So asingaqali nokuqala nokucabanga ukuthi thina singabazali abayizoni sinothando oludlula uthando lukaNkulunkulu. Uma wena ithando lakho njengomzali likwenza ukuthi ingane yakho uloke unayo futhi mawukuthi ngeke ukwazi ukuba nayo wena physically uyathumela ukuthi ube khona umuntu ozoyikala awukwazi ukuthi uyishiya yodwa ngenxa yothando onalo ngengane yakho engakwazi ukuzenzela lutho. uNkulunkulu kangakanani ke kuNkulunkulu bazalwane onothando olungenamkhawuko thando lingapheli yakwazi ukushiya owedwa. Sasilithembe uthando kaNkulunkulu yenye yezinto bazalwane kumele sikhumbule yesibili lengifisa sikhumbule ukuthi sithembe uthando lukaNkulunkulu. Masithembe ukuthi uNkulunkulu uyasithanda bazalwane angeke sishawe luvalo. Ngathi izwi kaNkulunkulu lithi uNkulunkulu akayigodlanga ngisho indodana yakhe wayinikela ngenxa yethu. Angathini bazalwane uNkulunkulu ngasikhuseli ngathi enikele ngendodana yakhe ukuphela kwayo ayizelele ngenxa yethu. Kangakanani ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu angasikhuseli. Kufana nokuthi nginikele ngendodana yami ngenxa yakhe mhlambe ngifice bekushaya endaweni ethile ukuthi uma bekushaya njengoba lana kujwayele ubana khona izikepe isikebe imob justice ngithi mangifice bayakushaya ngithi hey abakudedele bathi hayi ngoba ke ufuna simdedele umthetho wakule ndawo ukuthi umuntu maseyishawa kadedelwa ngaphandle ukuthi ukhona umunye uzongena esikhundleni sakhe kushawa yena. Cabanga ngibeke indodana yami lapho kushaya indodana yami esikhundleni sakho ukuze wena udedelwe ngenxa ukuthi ngiyakuthanda. Cabanga sekuthiwa mhlambe ngine company security company mawusenkingeni mhlambe sekumele ngikukhusele ngingathini ukuthi nginganikeli ngamasosha amathile mhlambe noma ama-security athile ukuthi ayokukhusela lapho ngibe ngikwazile ukunikela ngendodana yami ngenxa yakho. Sayizolweni bazalwane. So bazalwane uNkulunkulu uyasithanda ngempela and masikhumbula uthando lwakhe sizokhumbula ukuthi uNkulunkulu khona i-security company yezulu bazalwane eshaya ngama-security anzima ngempela hayi lama-security la emhlabeni ahambe phethe izibhamu nawafayo. Ngikhuluma mina ngey'ngilosi zezulu bazalwane masimthemba uNkulunkulu ngempela
ukuthi uyasithanda uNkulunkulu nathi uvalo liyaphela siyakhumbula kuneSipe ehamba uJesu nabafundi bakhe bemvusa uJesu. Kunento engicela sike siyibuke bazalwane lapho liyaduma izulu. Yezwa ake sifundele yazi ngengizela nje thina sihlala endaweni ethe ukuphakamise eintabeni makuduma izulu kuze kuncancazele ngisho indlu esihleli kuyona ngenxa yezulu izulu kungathi ke ncancazela la sikhona ubone uGesu bengathi ushaya phakathi and uJesu naye nabafundi bakhe into eyebasabisa babehamba beselwandle kune experience kanjalo liduma bazalwane izulu ebebuka ukuthi ngathi bayahamba impela bayashona manje. Asibuke uJesu uthi wayenjani bemvusa. Kuthiwa when Jesus ngifunda ku Desire of Ages page 336 kuthiwa when Jesus was awakened to meet the storm he was in perfect peace. There was no trace of fear in word or look, for no fear was in his heart, but he rested not in the possession of almighty power. Kuthiwa uJesu kathi bemvusa bazalwane kuneSipe kuthiwa kwangekho ukwesaba ezwini lakhe futhi nasebusweni bakhe. Kuthiwa wayenokuthula okumangalisayo kungathi ihlalele nje esofeni kungathi asikho isiphepho kungathi aliduma izulu kungathi amanzi kangena emkhumbini. Kuthiwa engenako kwayena ukwesaba bamangala kakhulu abafundi. Siyaqhubeka isicaphuno sithi but he rested not in the possession of almighty power. Kuthiwa cha into eyamenza uJesu angesabi akona ukuthi wayenamandla angapheli. Siyibona leyo nto. Kuthiwa it was not as the master of earth and sea and the sky that he reposed in quiet. That power he had laid down, and he says, I can of mine own self do nothing. He trusted in the Father's might. It was faith. It was in faith in God's love and care that Jesus rested, and the power of that word which stilled the storm was the power of God. Says the bazalwane omunye mayithi hayi phela vele yebo ngiyayizwa lento ekhulumayo weSamka ingoba phela uJesu vele wayenamandla uJesu vele wayenguNkulunkulu lingakho wayengasabi. Kuthiwa lana bazalwane isicaphulo siyaqhubeka sithi uJesu wayengancikanga la emandleni wakhe. Kuthiwa futhi njengoba nje walithulisa ulwandle akalithulisanga ngamandla wakhe. Kuthiwa lawo amandla uJesu wawabeka phansi ngesikhathi eshiya izulu. And uJesu uze athi mawufunda kwincwadi kaJohn chapter 5 verse 30 uthi mina ngokwami angikwazi kuzenzela lutho. Sayibona leyo nto naye uJesu amandla wakhe wawabeke phansi engakwazi kuzenzela lutho. Iyaqhubeka ithi uJesu wayethembele amandleni kaBaba. Iqhubeke ithi kwakungokholo ukholo othandweni lukaBaba okwenza uJesu ukuthi abe nokuthula nokukhululeka yize isiphepho sivunguza ngendlela emangalisayo liduma izulu. Mawubuka isithombe lesengisifakile ubona ngisho kunombane oshayayo uthi hey cha abantu babesaba ngempela kwakuyinto esabisa impela. Ayikho abantu abayisaba into njengezulu. Kodwa uJesu wathi mayisukuma liduma izulu cabanga liduma usemanzini njengoba abantu bayasaba kanje amanzi makuduma izulu. Basemanzini lapha emkhumbini kusemanzini lingabashaya nje izulu babeke phansi. Kodwa ukuthi uJesu engenawo kwesaba inhlobo. Kuthiwa yini wayethembile sithi sicaphuno uJesu wayethembe amandla kaBaba. Kuthiwa futhi wayethembe uthando lukaBaba. So bazalwane again ngiyayiphinda le ndaba ukuthi into ezosinikeza isibindi ukuthemba uthando lukaNkulunkulu. Themba uthando lukaJesu. Themba ukuthi lo wayesilengele esiphambanweni manje usezulwini ngasekunene kukaBaba. Uyasinxusela angathumela ingilosi nje ngezwi elilodwa athi hamba uyonakekela lapha naku kuduma izulu lapha ucela ubakhusele naku kwenze ukuthi hambe nobabiyela. Seyibona lembazalwane naku lapha engathi la baphila khona engathi kunezilwane akubekho ingilosi ezoloke njalo ihamba nabo bagade njalo nje mabehamba nje iqhelise nje lezilwane. Seyibona leyo nto bazalwane
umuntu ngathi wadela ukuphila kwakhe. Kuyini ukuthumela nje ingilosi? Bazalwana, sithembe ngempela uthando lukaNkulunkulu kwizimo zonke sikuzona. Lokho kuyakususa ukwesaba. Sicela nje ukuthi umoya ongcwele njalo lokusikhumbuza lezi ndaba. Lokusikhumbuza lezi ndaba bazalwana. Kuphele kusuke ukwesaba. Okwesithathu ke bazalwane, kwizinto ekumele sikhumbule mawukuthi siyafisa ukunqoba ubugwala nobukwesaba nayi. Asina incwadi kaJohn chapter 5. So into yokuqala kumele ikhumbule ukuthi uJehova unawe, uNkulunkulu nawe. Okwesibili sikhumbule uthando lukaNkulunkulu olumangalisayo bazalwane. Yabo? Then nawo kunye bazalwane okubalekile. Lokhu kusisiza kakhulukazi masikhuluma ngokwesaba okuhleko noba ngokusaba ukuthi abantu bazothini masenze ukuthi bazothina abantu mabenze ukuthi. Ake sibuke into ekhulunywa uJesu la incwadi kaJohn chapter 5 verse 44. Uthi uJesu kubo, uthi ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa, ningalufuni udumo oluvela kuNkulunkulu yedwa na. Sayizelweni bazalwane, ukhuluma la nabaFarisi nabapriest. Uthi ningakholwa kanjani ninje, nina enidumisana nodwa. Ngamanye amazwi, omunye ufuna udumo oluvela komunye, kodwa abafuni udumo oluvela kuNkulunkulu kuphela. Siyabona leyo nto. So awukwazi ukuba nokholo if usayihlupha ngokuthi umuntu othile uthini nomunye umuntu uthini. Awukwazi ukuba nokholo senjalo. Cha. If uzoba nokholo olwangempela and uzolu-exercise ukholo lwakho, ngamanye amazwi uzolwenza ukholo lwakho, kumele uyihluphe kuphela ngokuthi uNkulunkulu yena uthini. Mawuzokwenza into, makunento ecabanga ukuyenza, into kumele yenze kumele uthi uNkulunkulu yena uthini ngalento. Mase utholile ukuthi uNkulunkulu uthini ngaleyo nto, kuphele lapho. Yabona igama engilithanda kakhulu lana yile lithi yedwa. Kuthiwa ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa, ningalufuni udumo oluvela kuNkulunkulu yedwa na. Sayizwa leyo nto? Ngamanye amazwi, umuntu ekumele ngifise ukuthi nje angihloniphe angithande nguNkulunkulu kuphela. Then abantu abathanda uNkulunkulu bayongithanda nabo, siyozwana nabo. Abangamfuni uNkulunkulu abayihleka indlela zikaNkulunkulu vele bazoqhubeka bangithanda, akunankinga. Siyabona leyo nto. Asisizweni futhi. Uyazi ukuthi ngesikhathi uJesu eqeda kuvusa uLazaro, futhi ngesikhathi uJesu efundisa, baningi abantu abakholwa kuyena kodwa abangazange bamvume uJesu. Ngenxa yento eyodwa nje kuphela yabamba ukuthi bangamvumi uJesu, bangaliphili ukholo lwabo. Yabo? And leyo nto bazalwane igcina ekuthini umuntu abhubhe, kodwa abe ebeke walizwa iqiniso futhi walikholwa bonke lento iyiqiniso, but akayenzi ngenxa yokusaba abantu. Yiza asizweni. Asine incwadi kaJohn chapter 12. Incwadi kaJohn chapter 12 asibhekeni ku verse 42 no verse 43. John chapter 12 verse 42 no 43. Lithi iBhayibheli, nokho abaningi nasezikhulwini bakholwa nguye, kodwa ngenxa yabaFarisi abakuvumanga funa bakhishwe esinagogeni, ngokuba babethanda udumo lwabantu kunodumo lukaNkulunkulu. Sayizwelani bazalwane? Kuthiwa kunabantu babekholwa but abalivumanga ukholo lwabo, bakuvezanga lokhu, bamvumanga uJesu ngenxa yokuthi phela bazokhishwa esinagogini. And then lisho iBhayibheli lithi ngoba babefuna udumo oluvela kubantu kunodumo oluvela kuNkulunkulu. Bafuna i-approval yabantu kune-approval kaNkulunkulu. And bazalwane, angifuni uqamba amanga, so long as ngisafuna i-approval yabantu abathile, lento yenza ngisho naselikholweni ukuthi ngifisa abazalwane abathile bangithande, nginabangani kodwa bona lento abayiboni ngalolu hlobo, kushuthi angizukwazi ukuyenza leyo nto. Yabona leyo nto, ukufuna lokho udumo oluvele ebantwini. Ngisho nasemndenini, umndeni wami kodwa phela ngeke kulunge. Yabona hayi cha bangihleka la ngeke. Bazalwane,
seyokufuna udumo oluvela ebantwini. Angeke ngikwazi ukushumayela into ethile ngoba abantu bayothini ngithi. Ngifuna into ezojabulisa abantu. Yabona lento yokufisa bazalwane. Inhloso kaJesu mayishiya izulu eza la emhlabeni ukuzofa kwangekona ukuhlekisa abantu, kwawukusindisa abantu. Seyizwa leyo nto. So mawuzofuna ukuba yi-entertainer, kumele uye kwenye indawo kodwa hayi la kwaNkulunkulu. Yabo. uNkulunkulu ibusiness likaNkulunkulu ukusindisa abantu, and ngezinye izikhathi abantu abazazi izinto ezilungele insindiso yabo, ingakho bayoyihleka bengayithandi konke nje lokho. So uNkulunkulu bazalwane ngathi angasipha isibindi sokufisa nje udumo oluvela kuyena kuphela, hayi udumo oluvela kubantu. Mangithi udumo, approval, i-approval ekumele siyifune i-approval okanye ukuvunywa uNkulunkulu, hayi ukuvunywa ngabantu. Yeah. Nabazalwane, phambi ukuthi ngivale, ngifisa ukuveza into engiyikhulumile, ukuveza bazalwane ukuthi uphawu lwesilo lusondele ngendlela emangalisayo. Ngizoveza nje ama-articles la, izinto ezikumaphephandaba ezenzekalayo manje emhlabeni. Lena bengingayiveza last week kodwa ngifuna siyibuke. Into engifisa siyibuke bazalwane ukuthi kune-agenda eyenzakalayo la emhlabeni yokucontrola abantu. Mawufunda kwincwadi yesambulo chapter 13 ngophawu lwesilo, uyathola lapho bazalwane ukuthi phambi ukuthi uphawu lwesilo luphoqwe kumele abantu babe bayacontroleka, bayakwazi ukuthi abantu batrackeke, abantu futhi bayakwazi ukuthi bacontroleke ngokwezimali. Last week safunda nayi article lana ithi G20 leaders agree to global passport system. Umbuzo uthi where will it end? Kuyophela kuthiwa ababusi babehlangene kwinhlangano ye-G20, ababusi lana bazalwane ababusa amazwe kuwona amazwe anobucebi nemali kakhulu. Siyayibona leyo nto. Kuthiwa bahlangana bavumelana ukuthi kumele manje kube khona a digital passport ekwaziyo ukutracka abantu, ezosetshenziswa ukubheka ukuthi ngaba ubani ogomile ubani ongakagomi. Siyayibona leyo nto. And bazalwane, indaba ayikho nje semgomeni kuphela. Lingazitshentshi into ehlangene umgomo nje. Nayi indaba la ikhona. Khona elinye iphephandaba elikhuluma layichaza kahle le ndaba ukuthi kahle ithini i-agenda ngale digital passport esekusayinwe phansi ukuthi kumele ibe khona. Asizwe la. Ithi the goal with digital health certificates is ultimate control. Kuthiwa bazalwane, inhloso ngale ma-digital health certificates ukuthi abantu bacontrole ngokuphelele. Siyabona leyo bazalwane. So digital manje ama-competence akukhona ukuthi ukhona usibanibani usendaweni ewukuthi futhi akakwenzanga ukuthi wenze ukuthi. Siyabona leyo bazalwane. Zinceke zikaNkulunkulu. Umbuso ngempela owezulu sondele. Sisemngceleni wawo masibona into ezikanje. Ayesibukeke manje nangokwezemali. Siyakhumbula ngisho sake safunda ngemali bazalwane engeyona imali ejwayelekile yamaphepha esiyaziyo, imali ekwi-computer ekuthiwa yi-central bank digital currency, kuthiwa yi-digital money. Siyabuka la bazalwane ukuthi manje zonke izizwe sezingena kuyona zonke. La nje ngiyaveza nayi i-India bathi bazongena kuyona. Mawubuka naku nase-Indonesia bangena kuyona. Naku elinye ilizwe France kungena kuyona, France Luxembourg bayayitesta lento. Naku futhi nase-Ukraine isizwe kumele ngaba sibuke impi yona njengoba sisempini. Kuthiwa naku naso singena kule mali le. Zonke ne-South Africa bazalwane, konke nje konke. Now ngifisa sibuke ukuthi bathini abantu abazibukile lezi zinto, abantu abaneqiniso. Sifuna nje amaphephandaba, angifuni ukunithi hayi uSamka othi. Ngifuna sibuke ukuthi bathini bona. Forbes News ithi central bank digital currencies are about control, they should be stopped. Sayizolani bazalwane, kuthiwa inhloso kule mali lena edigital ukucontrola abantu ukuze ungakwazi ukuthenga nokuthengisa. Uyayibona leyo nto bazalwane. Uyabuka ukuthi lento kungathi incwadi yesambulo isitshene ngemovie singakayibuki imovie. Manje yonke lento eyenzakalayo iyenzeka exactly njengale ncwadi yesambulo bazalwane, ukuthi kuzocontrola ukuthenga nokuthengisa komuntu. Ngicela sizweni lo mlisa lo oyishayina okhuluma ngendaba yaseShayina bazalwane ukuthi ingithusile lento mangiyibuka. Asizweni.
If you go to China, they're piloting it a few years ago in Shenzhen. So I lived overseas. If you go to Shenzhen, back in 2017, they already had facial recognition cameras there. So if you jaywalked in Shenzhen, they would immediately detect that and send you a notification, and they would deduct money from your what they call WeChat account. They use two main apps, WeChat and Alipay. So you can actually deduct your money directly from your account. This is 4 years ago, so this is not like some sort of conspiracy theory. It's not something that's going to happen 10 years into the future. This happened pre-corona in China. Siyazo bazalwane lomlisa uthini? Uthi bazalwane le ndaba le yemali edigital nokucontrol abantu yokulandelela abantu 2017 ngonyaka nje 2017 biseyivele ikhona eChina seyiqalile 2017 so many years ago uthi into akuyona into kwi-future le into seyikhona and nimzwile la athi mawukuthi uphule umthetho bayakwazi ukuthi eChina bakubone kwikhamera ukuthi uphule umthetho othile bakusendela umyalezo bathi hayi ngenxa yokuthi uphule umthetho othile sizodeduct imali ethile kwimali yakho ngenxa yokuthi yonke imali angisho digital bayakwazi bayidonsele ngaphandle kwemvume yakho bayidonsa nje kanjalo nje bazalwane and lento kuthiwa yinto ekhona ukuthi ungathi uhleli uvuke kusasa ukuthi ayisekho imali yakho ngenxa yokuthi wena awuligcini isonto awunalo uphawu lwesilo umthetho wombuso uthi bonke abantu ngesonto akuye esontweni ngoba sizama uthini ukubuyela kuNkulunkulu phela ukuze kuphele zonke le inhlupho ezikhona but wena ube usithi cha isonto akulona usuku laNkulunkulu mina ngiya ngesabatha and utholakala lapho bakutrack kutholakala ushumayela ngesabatha ukuthi nangu umuntu ohlupha izwe nayi fine sesiyamkhipha akasakwazi ukuthenga nokuthengisa kuzokwenzeka kanjalo bazalwane lento ye-central bank njengoba kusho central bank digital currencies are about control ngoba bazalwane isikhathi sesiphelele ngiyaninxusa zinceku zikaNkulunkulu asenzeni konke esingakwenza ukulungiselela isikhathi esizayo esiseduze kakhulu ake sibuke bazalwane nayi kule ndoda enguJesu Kristu eyadlula oluhlazweni olumangalisayo ngenxa yethu la bazalwane besifunda nje namhlanje ekseni ngale ndaba la uPilate emkhiphile uJesu eqeda kushawa uJesu kuthi uPilate amkhipha futhi amletha phambi kwabantu uma ufunda incwadi kuJohana chapter 19 ku verse 5 bazalwane kuthi wamkhipha kuthi waphuma uJesu weza uJesu egqoke ingubo ephephule egqoke nomqhele wameva kuthi yama lapha indodana kaNkulunkulu igqoke umqhele wameva nengubo yokuthuka babemthuka ngayo lo ngubo the robe of mockery kuthi bazalwane kugcwele igazi umzimba ugcwele igazi eshaywe kabuhlungu uJesu akakayi lapha esiphambanweni ukushawa ehlala eshaywe kabuhlungu uJesu ngenxa yethu lo Jesu washaywa kabuhlungu kanje bazalwane ngenxa yethu simbuke yena osinxusayo bazalwane asimthembe kuphela ukwesaba enhliziyweni zethu asimthembe sihlukane nesono asimthembe bazalwane silungiselele izinto athe uJesu ziyeza lo malungiselelo aphathelene futhi nokuphuma emadolobheni semaphandleni akasize bazalwane uNkulunkulu sizinikele ukuthi singahlukana nanoba yinani na ngoba naye uJesu wadela konke ngenxa yethu ake sivaleni ke bangcwele ngomkhuleko Nkosi nothando limangalisa kakhulu siyakubulela ilizwi lakho elimnandi limangalisayo siyacela ngokuthi Tata nothando ngathi ngabe usincede njengoba seselivile ilizwi lakho lisiphilise Nkosi ngoba uthe wena ilizwi lakho ngelibuyele kuwe Nkosi linjalo nje lilambatha kodwa Nkosi lizokwenza okuhlosile balikwenza ngenelela kakhulu Nkosi ezulu ndiyakucenga sikucenga kakhulu ngicela Nkosi nabantwana bakho babukele Nkosi ubancede ngomoya wakho ingcwele nceda Nkosi imindeni i-families Nkosi usathana uzihlasele ndisakucela nangoku Nkosi uncede families Nkosi nguye kuphela kwaziyo ukuba baluncedo nceda abantwana bakho bathandane bathobelane lithi ilizwi lakho Nkosi ku-Adventist Home Nkosi bobukho bakho kuphela okungenza Nkosi ba imindeni ibe nokujabula nokuthula
Ndiyacela ke Yesu ungenelele Nkosi kwimindeni emininzi Nkosi apho kujabula usathane ekuntshontshile ngendlela ezininzi. Ndiyacela kakhulu Nkosi Yesu. Ndicela konke bawo egameni namandla likaYesu Kristu. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be set